Ngithanda ukuthi nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la ku Big Space sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke ithinto zedisk indaba ke nje isematheni hlala nami ngikuzele nazo. Ngiphethe ke lambukeli indaba ke sematheni indaba ke thinta Orlando Pirates amabhakabhaka. I-Orlando Pirates ke namhlanje ke mbukeli imemezeleke indaba abantu abaningi okade ke beyilindele bagcine ke bemvezile ke lapha umqeqeshi wabo omusha umqeqeshi wakhona ke lapha eMorocco obecoacha ke iMarumo Gallants nguye ke lapha uAbdisalam Odo ongumqeqeshi omusha waloki iBuccaneers. Zinjalo ke mbukeli izo ke lezi indaba ezivezwe ngamaBuccaneers indaba ke impela nje itrendayo and indaba ke mangazi abantu abaningi njengoba abantu bebecabanga ukuthi ke kuzoba uRulani Mkwena ucoach omusha waloki iBuccaneers. Izo ke lezi ngimbukela ungakhomenta ke lapho ezantsi ungitshela ukuthi ke wena ucabangani ngayo ke le ndaba indaba ke lezi isematheni etrendayo.